uyabona hamba nabazalwane. Amen. Thina uma usekhaya indawo uqala ufuna uyibheke, uqala ufuna wazidinga usekhaya. Kungafika umuntu osongaphandle efike ebona idingo zekhaya kodwa ungasi. Lapha ngiqeqesha undodakazi omncane ufezeke. Ayikho into uma ungafika ukuthi ubuze into ethile ekhaya uJodas. Amen. Ngaza cisha dlule uba wakhe. Ngisho emqeqesha. Noma ungafuna isipamo uzothola kufezeke. Noma ungafuna ukuthi uba ubeke ikhiye uzofezeka. No, ngifundisela lokho. Amen. Usho uayina. Ungabeka iblue first uzoayina. Amen. Ubeke ishirt ufeze unjani so ayifundisa konke. Amen. Anisekhaya. Isikole sokuqala sangithi. Amen. Ungabeki into ehlulayo. Amen. Ungabeki into enjani? Ewehlulayo. Usekhaya angijabuleli ke mina ngane vamo 8 bayazeba ibalazela masivuke ngo5 mina ngo5 so mangivuke ngo6 nawo ngo6 so anginasikhathi ukuthi ngizohlala ingane uthilele ke kusaphi lo muntu usafuna ukufunda lo usa ayini ngazisho 8 hayi la phandle bangekho usekhaya. Amen. Wena phumule ulele okwezwana ekhaya kulungiswa ini awundawo la ufuna umuntu ozokukhumbuza bekuyini la ikuphi ikhazo lekwembamba ngoba sekhakeni ubamba liphwena abangitshela ufuna ukutshela ekhakeni ububona hleze sekunesotho uhlezi ucuphene uhamba noma yini hamba nomzalwane. Amen. Uma inkulu ikusise lithanda ikhaya. Amen. Uma lithanda ikhaya. Amen. Kunabantu abakhona ekhaya kodwa ubona ukuthi abayiqondi indaba ekhaya ukuthi basekhaya ngempela yini. Amen. Amen. Ngicela ngithini umzalwane ukuthi yazi bende ngathi iqondane nawe. Yazi le nto nzwakele ngathi iqonde nawe. Sengathi uyakhohlwa usekhaya. Sengathi uqala usekonzweni. Ayiqondene nawe. Yini ngathi inkonzo? Athini Umbuzo yini ngathi inkonzo? ukwenza. Ukwenza. Wena wenzani? Njoba Manje bazalwane. Hayi ngizothi ngiyacula. ngixhumeka nje. Asiwabone abaphuzu utshwala becula. Hayi ngiyathi awabona abathandaza abekho ngaphandle abathandaza. Wenzani? Umademu nawe benenkozweni. Asenze. Angibona isandla. Asenjani? Asenze. Lesi masihamba sekhaya siyothola izinto eziyinhle sithole sho iOctober sithole futhi sibushe amakhabethi athi wena wedwa awuzange ufuna wedwa soma amafrija frija enkulu engaka ayinhle ithenge wena wedwa sifike nje ngathi ofenseni so neminyaka engekukhona wenzeni uyabhala ngiphansi uthi yathi uphenduka ushushwa yini usasho izinto ezikhaya zigulisa amaphupha amena wenzeni ekhaya kuhle ekhaya uhlala khona ekhaya uqala ikhaya komoya sisala kulo elilo nenkinga zakho wenzeni hayi mfundisi akwalungu akwa yini kalungu iminyaka engakalungu wenzeni isekhona abazalwane. Amen. Into ezothi isikhathi ngiyaphume sihlobo labazalwane elwaboni baleka kwekhaya. Amen. Baba bathatha ukuthi ikhaya lidinga usibani. Angisasho babona ngathi umuntu ophitheza active yena umuntu lekhaya. Thina ngikhuluma. Uma kunomuntu